Bazalwane, izwi lokuqala likaJesu Esphambanweni silithola evangelini ngokaLuka isahluko singesamashumi amabili nantathu kuyaqala ngesahlukwana samashumi amathathu nantathu kuya kwesahlukwana samashumi amathathu nane. Sebefikile endaweni ethiwa ikhanda bambethela khona nezo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Lamazwi bazalwane ashiwo nguJesu Esphambanweni, amazwi anzima nokho, ukuphuma kumuntu oseyinhlungwini, ukuphuma kumuntu osebunzimeni. Kodwa simuzwa uJesu boldly ewasho, ecela ubaba uyise ukuba abathethelele labo ababembethela. uJesu bazalwane uphambana nesimo akuso sokuba ngabe uyaphindisela, ngoba isimo ayekuso sasisho khona lokho ukuthi kumele ngabe kuba nempi, ngabe eyamazwi noma ngabe ngeyikhali okumele kuphindiselelwane. Kodwa simuzwa esha amazwi uJesu oxolo ecelela labo ababembethela. uJesu-ke bazalwane bacelela intethelelo, hhayi ngoba wayengabuzwa ubuhlungu, kodwa wayezwa ubuhlungu obuyisimangaliso, kodwa kunalokho ubacelela ukuba abathethelelwe. Lokhu kusifundisa nathi esingabalandeli bakaJesu ukuthi kukhona izikhathi ezifikayo ezimpilweni zabantu njengamakholwa zibiza ukuthi uma ulikholwa wenze okwenziwa nguJesu, wenze lokhu uJesu akwenza okwakunzifana nento enzima ayeyenza. Abakwazi abakwenzayo amazwi kaJesu. Ngeqiniso bazalwane ukuthi uma umuntu engabuza ukuthi ngempela laba babebethela uJesu babengayazini into abayenzayo, cha, babekwazi abakwenzayo, kodwa umphumela wakhona babengawazi, wokuthi ukuzwisa omunye umuntu ubuhlungu uzwa ubuhlungu ngoba babengakaze babethelwe bona. Into-ke bazalwane esibhekana nayo eyokuthi esifundweni lesi uJesu asifundisa sona esokuthi kuyikhathini zethu bazalwane ngokwehlukahlukana ezingafaniyo sidibana nalo bonke uhlobo lobuhlungu obukhulu, obunye babo obenziwa ngabantu kithi ebesibathembile, obunye obenziwa ngabantu kithi nabantu nje esithi bangabantu esikholelwa ukuthi bangasilekelela basizwise lobu buhlungu. Ayikho bazalwane into ebuhlungu njengokuthi kwesinye isikhathi umuntu athi uyazi kanti akazi. Ngakho-ke bazalwane ngifisa ukuba nini namhlanje sithathe lesi sibonelo sikaJesu Kristu Esphambanweni, sibacelela intethelelo nalabo abasihluphayo, nalabo abasizwisa ubuhlungu. Abanye bangcolisa amagama abanye abantu, abanye bantshontshela abanye abantu, abanye babulala abanye abantu. Engathi isihlobo sami besingayifunda le nkonzo noma inzima kangakanani yokuba nini sithethelele, yokuba nini sifunde sikwazi ukuthethelela. I normally say bazalwane, when you forgive, you are freeing yourself from the prison of hate and grudges. Ngiyafisa bazalwane ukuba nini sedlule kulezo zimo, sikufunde sazi ukuthi siphume ejele lokuba nini sibamba ama-grudge, sibambe inzondo, sizonda abantu abasenzakalisile, sigcine kungasaziwa-ke manje ukuthi ubani kahlehle owonileyo, ingabe uwe noma nguyena. Bazalwane, ukuthethelela abathandekayo kunama-benefit. Enye yama-benefit ukuqabuka kwamaketango, ukubamba amaqhubu, ukuqabuka kwamaketango ejele lenzondo. Enye yama-benefit bazalwane injabulo, umuntu othethelelayo uba nenjabulo bathandekayo. Enye yama-benefit okuthethelela abazalwane impilo. Umuntu othethelelayo bazalwane akabanjwa izifo zonke lezi ezihambelana namagqubu, nokuba unegqubu elithile, unento ethile, uyaphila. Enye yama-benefit bazalwane yentethelelo ukukhula kwey'kamoya. Umuntu othethelelayo bazalwane uyakhula kwey'kamoya ngoba ufinyelela kwi-level yoku-understanda ukuthi munye ongumphindiseli wabo bonke, nguNkulunkulu ngendlela yakhe nangesikhathi sakhe. Ngakho-ke uma ngabe usuthethelela ubokwazi
ukuthi uyakhula kweyikamoya. Engathi uNkulunkulu bengasisiza nakule sikhathi se-lockdown, bazalwane, singakwazi ukuhlanganyela nango-Good Friday ndawonye, mhlazane sithola ithuba lokuhlanganyela, siphumela ngaphandle, kuphumela abantu asethi, Nkosi, ngibonga ukuthi ungifundisile ekhoneni lami ukuthethelela, ngibonga ukuthi Inkosi ungifundisile ekhoneni lami ukuthi kumele ngiphume ejele lamagqubu, ngibonga ukuthi Inkosi ungifundisile ekhoneni lami ukuba nini ngidinga ukukhula kweyikamoya, ngikhule ngoba ngilahle ngihlukane nokubamba amagqubu nenzondo yabantu abathile. uNkulunkulu anibusise bazalwane egameni likaJesu Kristu Nkosi. Amen. uKristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane nonke enithola lo mlayezo nalapho enilalele khona. Inkosi ayibe nani. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi izimo ingazivumeli azivumele yena ukuba sixhumane nani nakanjena nakulokhu. Siyabingelela kakhulu egameni lenkosi. Ngisezweni lesibili-ke ingane zakwethu elitholakala ngokaLuka umvangeli 23 amavesi amabili verse 42 and verse 43. Sase sithi, Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzawuba nami eparadise. Cela ukuphinda. Sase sithi, Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzawuba nami eparadise. uJesu bazalwane kule ndatshana ikhuluma ngaye esesphambanweni, lapho khona waye nababili esitshelwa ngokuthi babeyizelelesi, omunye engakwesokunxele sikaJesu, omunye ngasekudla sikaJesu, ababezobulawa kanye naye. Lamazwi awomunye walaba bazalwane noma lezi selelesi othi-ke, Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho. Ngiyayithanda into yalowo mzalwane ukuthi wacacelwa into enzima kakhulu kubantu balesi sikhathi, ukuthi ukhona uJesu okwazi ukuthi asindise umuntu noma akwazi ukuthi akhumbule umuntu nasemzimeni, noma kwakusekulikhuni kangakanani sekuyisikhathi sokugcina sakhe esezobulawa, kodwa wabuka uJesu, wambuka uJesu njengempendulo, wabuka uJesu njengomuntu angakhuluma naye njengedwala elimiyo lalesi sikhathi ayebhekene naso. Emavesini aphambilini kuthiwa-ke nguye lo owakhuza lo munye weselelesi aye kanye naye ekhuluma kabi ngoJesu, wathi, ayibo, kanti wena umhloniphini uNkulunkulu na? Ngamanye amazwi, noma eyiselelesi lona, kodwa ikhona into eyaye kuye eyayingasuki ngoJesu. Wayazi ukuthi ukhona uJesu. Ayibonge Inkosi. Uthi-ke esabuka lento-ke uthi, Jesu ngikhumbule uma usufika embusweni wakho, noma nxa ufika embusweni wakho. Uyayibona lento yokukholwa ayibukayo ukuthi ngisho abe kuthiwa-ke isikhathi sesingishonele noma isikhathi sesisincane kangakanani, kodwa-ke nangu uJesu angayisiza impilo yami. Ngoba ikhona lento bazalwane esingayithatha siyibukele kude, indaba ukuthi uJesu uyimpendulo ezimpilweni zethu. Amen. uJesu uyikho konke, ngoba lithi izwi lenkosi, okungenzeke kubantu kuye kuyenzeka. Akukho okungenzeke kuye bazalwane. Ngibona ukuthi lesi selelesi sasinalento lena. Ngithi-ke namhlanje bazalwane, asithi ey'nhliziyweni zethu nathi kube khona esicelayo kuJesu. Siyeke bazalwane ukubalisa ngezinto engeke zasisiza ngalutho. Siyeke ukusola, siyeke nokwandisa amanga nakulesi sikhathi bazalwane sihambe sikhuluma izinto okungezi ziyizona, kodwa sibe singamakholwa. Kodwa ake kube khona esicelayo kuJesu njengeselelesi, sicelele nezwe lakithi, sicelele nomhlaba wonke kulesi sikhathi salolu bhubhane. Kuthi enhlizweni yami-ke bazalwane, yini wena oyicelayo kuleli phasika? Ufuna uJesu ukuba akwenzeleni? Mina kube bengiwuwe, bengathi nje, Jesu awehlisa umoya wakho ongcwele, ehlisa Jesu umoya wakho phezu kwezwe lakithi naphezu komhlaba wonke, ukuze sikwazi ukuthi sisinde nakulolu bhubhane lwalesi sifo esingaka nesidlangileyo. uJesu nguyena yedwa ophilayo, uJesu nguyena yedwa
ongaba impendulo yasesikhathi uma siyomcela bazalwane, sicele ngokukholwa, silingise lo mzalwane owacelayo. Ngiyayithanda impendulo kaJesu ingane zakwethu, athi uJesu, namuhla ngizawuba nawe eparadise. Umnikeza isiqiniseko ukuthi hey, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla wena uzawuba. Uyayibona leyo nto leyo ukuthi umnikeza lento ayingayicabanga ukuthi yena engathi eyiselelesi abesethi uJesu. Kodwa ngithanda ukuthi yena waqale wacela bazalwane, wacela ukuthi hey, ufuna ukuba noJesu. Ake sicele bazalwane enye into namhlanje ehlukileyo. Ake sicele bazalwane okungenza ukuthi sihambe noJesu ibanga elide ngoba sicele liphasika. uNkulunkulu anibusise sisacela, amen. Egameni likaNkulunkulu uyisene, indodana nelikamoya ongcwele, amen. Ngiyanibingelela bazalwane ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, umfundisi umncwango lo wakwamalosi edlangezo. Ivangeli esilifundayo namhlanje ivangeli ngukaJohn chapter 19 verse 25 kuya 27. Izwi lesithathu elasho uJesu Esphambanweni. Sifunda ngasekugcineni kuverse 26. Mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. uJesu usesiphambanweni, uzwa bonke ubuhlungu umuntu amcabanga, ipikili nokushawa nakho konke sekukuye. uMaria uphansi kwesiphambano kanye nomfundi uJesu ayemthanda, igama lakhe nguJohane, nabanye abathathu. Uma uMaria ebuka indodana yakhe isebuhlungwini obumangalisayo, kuba sengathi angabuthatha lobu buhlungu, kodwa akasakwazi ukubuthatha. Kubuya kuye amazwi asho uSimiyoni umpristi ethempelini nxa eqeda ukumukela umntwana, abesethi, yebo, inkemba iyakudabula nowakho umphefumulo. Luke chapter 2 verse 35. Ubuhlungu obumangalisayo abuzwayo njengomzali ebuka indodana yakhe ikulobu buhlungu. Kuyabuya kuye ukuthi akukho angakwenza kodwa kuphela ukuba ahlale ngaphansi kwesiphambano. uJesu umebheka uMaria njengendodana endala, kuvuka lokho ukuthi insuku seyiphelile, usemzuzweni wokugcina, useyafa, uzomshiya unina. Kumsebenzi wakhe njengendodana yakhe endala ukuba mnakekele. Acabanga abafowabo uJakobe, abone ukuthi bangeke wenze kahle lo msebenzi, abese ebona uJohane ephansi kwesiphambano. Simuzwa uJesu enikeza lo msebenzi ongaka, umsebenzi wokunakekela unina, ewunikeza uJohane. Umnikeza uJohane ngoba ephansi kwesiphambano ukuba amenzele wona, ngoba kuwumsebenzi wanoma yimuphi umntwana osenomzali ukuba amnakekele umzali wakhe, amnakekele, amnikeze uthando olumangalisayo. Noma singabangcwaba abazali bethu ngemingcwabo emihle nemkhulukazi, kodwa uma singabanakekelanga besaphila, kuyobe singayenzanga inkonzo uJesu asinika yona esiphambanweni. Umnikeza le nkonzo uJohane ngoba uJesu kwakufanele bayenziwe nguye, kodwa uyinika kuJohane ngoba uJohane ewumfundi wakhe engaphansi kwesiphambano, ngoba phansi kwesiphambano kwakhiwa imindeni emisha, kwakhiwa ubudlelwano obusha. Phansi kwesiphambano ila kuphela khona ukuthi wena ngiyakuzala noma ngizalwa nguwe, kodwa phansi kwesiphambano kuhlanganisa abantu abangazalani, abantu abangazana nabangahlobani ngeyibongo, kodwa ngenxa ukuthi baphansi kwesiphambano baba umndeni owodwa, baba umndeni osekelo sawo siluthando, umndeni osekelo sawo siwukunakekela. Yingakho uJohane mayezwa lamazwi lomsebenzi ongaka uJesu amnika wona, uyamthatha uMaria, uhamba naye, uya naye kwakhe, uyomnakekela. Yilokhu uJesu akubiza ebandleni liphansi kwesiphambano namhlanje ukuthi bekufanele likuthathele kulo ukunakekelelana,
likuthathele kulo ukuthandana, libe umndeni ongakhiwa ngeyibongo, kodwa umndeni owakhiwa ngokuhlala ngaphansi kwesiphambano, ngoba phansi kwesiphambano kuvuka ubuKristu, kuvuka uthando olumangalisayo, lobu esibuselebrate njalo mase nyuke altari semukele isitshene esisodwa, ngoba kuleso sitshe sisuke sithi phakathi kithi uNkulunkulu wakhe ubundeni obusha, siphuze isitshene esisodwa sizibongo ezehlukeneyo, kodwa leso sitsha sisuke sithi umndeni oyisisekelo esakhelwe kuwo umndeni onguKristu, umndeni owakhiwe phansi kwesiphambano. Ngakho kwangayibandla lingathi liphansi kwesiphambano likufunde ukuthandana, likufunde ukunakekelana, ngoba nxa lifunde lokho akubabikho ukuhlebana, akubabikho ukulimazana. uNkulunkulu asibusise sisahleli phansi kwesiphambano. uNkulunkulu uyise nelendodana nelikamoya ongcwele. Amen. Ngiyanibingelela abathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Umfundisi uNkosi eHoly Cross Empangeni unikezwe izwi lesine elitholakala kuMathewu 27 verse 46. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabakthani, okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyeleni na? Kahle kahle siqale la indaba kaJesu isuka kuseni ngehora lesithupha kuze kushaye ihora lesishagalolunye 9 o'clock. U9 o'clock ilapho uJesu abethelwa khona. Kwathi emva kwamahora amathathu ngo12 emini ilapho khona kwaqala khona kwabamnyama ezweni. Sekuthi-ke ngehora lesithathu leli-ke esisuka kulo kuthiwa ngelesishiyagalolunye ilapho uJesu ememeza khona ngezwi elikhulu. Ukhuluma ulimi lwakubo, ulimi lwesi-Aramiki, ukhuluma uNkulunkulu kuNkulunkulu, ethi Nkulunkulu wami ungishiyeleni na? Kahle kahle ucaphuna lapha ihubo liwu-22 verse 1 okuyihubo lokukhala, a lyric psalm. Lana amazwi engicabanga ukuthi awokugcina enzeka kuJesu ngaphambi kokuthi abeke umoya wakhe kuNkulunkulu. Lokhu kukhuluma phakathi kwayise nendodana kwenzeka izikhawu cishe iningana, kodwa singokha ezintathu lapha ebhajadiswa, nalapho khona ephenduka isimo, nalapho ekhuleka ensimini eGetsemane. Kuzo zontathu lezi izikhathi uNkulunkulu uyise waresponda, lo indodana yami engithokozile ngaye izweni. Kuthi esensimini eGetsemane kufika ingilosi izomqinisa, esosizini olukhulu yamqinisa. Kodwa manje lapha sesithola akusekho mpendulo ngenxa yokuthi indodana isingene izungezwe yacwila ezonweni zethu thina sintu sonke. Usethathe isikhundla sethu nendalo yonke. Ukungaphenduli kukayise sekuvulela thina siyindalo yonke ukuba siphendule ukuthi sithini uJesu ekhala ngokushiwa uyise. Kufanele indalo yonke iphendule ithi lo uyindodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyoze uyise uphendula ngemva kwey'nsuku ey'ntathu lapho khona emvusa kwabafileyo. Sibona ukuphendula kwendalo lapha kuqebuka isenqo sethempeli isidebuka kabili kusuka phezulu kuya ezansi, kuphinde kuqephuka amatshe, bese kuba yilobu bumnyama bamahora amathathu kusuka ngo12 kuya ku3. Ilapho khona okukhombisa khona ukuthi uJesu ekhala kusuka ubumnyama nesono nokukhala, kusuka ubumnyama nesono nokukhala buyasuka kithi, bususwa yileli wundu likaNkulunkulu elihlatshwa kwabakwanye. Kwakuyisikhathi lapho khona imvana yahlatshwa, ihlatshelwa thina nokusindiswa kwethu kwaphakade for our eternal salvation. Asadingi thina ukukhala ngoba yena unathi, ungu-Emmanuel. Waba kanye noMaria ekuqaleni lapho uJoseph esehlonze ukumshiya, kodwa ingelosi yafika yathi ungamshiyi uMaria ngoba unoNkulunkulu onathi, uno-Emmanuel, umumethe u-Emmanuel.
ngakho kasisadingi thina ukuthi sikhale ngoba yena unathi kuzo zonke iy'nkinga zethu nezifo zethu ney'kweletu zethu. Asadingi ukukhala ngoba yena ungosinxuselayo asikhalele kuNkulunkulu. Usowakhala kwaba kanye kuphela. Okwethu thina sekufanele ukuthi sikwenze kuwukuba simbonge uNkulunkulu ngoJesu osinxusela imihla ngemihla nosikhalelayo. Ngeke sathi masibhekana ney'nkinga sithi uNkulunkulu wami ngishiyelani na, kodwa kufanele sikhumbule lo mzuzu kaJesu wokuthi yena usikhalele, yena usinxusele. Ngakho ongokwethu sekuwukuba sibonge uNkulunkulu ngobukhulu bakhe, ubukhulu bendodana esilethele insindiso kuze kube phakade. Izwi lesihlanu litholakala ngokaJohn 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe kuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngumile. Bazalwane, kulesi sikhathi uJesu ethi ngumile wayengumuntu ngoba ngumuntu kuphela ongezwa ubunzima bokoma, aphelelwe amandla, angakwazi ukuhamba, afe, abulawe i-dehydration. Kulesi sikhathi ke uJesu wayezizwa makumbe ephelelwa amandla ngoba wayesembethe ubuntu nobuthakathaka babo. Njengoba ke wayesengumuntu, uyabazi ubuthakathaka bethu, ukwehluleka kwethu, usizi lwethu nokuhlupheka kwethu. Uyakwazi ukuthola komuntu. Yingakho ethi wozani kimi nonke enikhathelwe nisindo ngoniphumuza. uJesu bazali bangcwele, njengoba uJesu wayesengumuntu woma, usizi odlula kulo kusho ukuthi uyaliqonda futhi angakwedlulisa kulo ngoba wedlula kulo. Isimo obhekene naso siqonda kangcono futhi isixazululo sikuye. Inkinga obhekene nayo uyayazi futhi amandla okuyixazulula akuye ngoba yena waba ngumuntu. Oh, glory to God. Uyisixazululo kulabo abomileyo ngoba yena ungamanzi okuphila okuthi lo aphuzayo kugobhoza imfula angabe soma naphakade. Ngoba yena waba ngumuntu woma, akuthi uma sithi somile asinike uvinika noma asinike iwayini, kaningi sike siye kubantu sithi siyofuna usizo, basinike usizo olungelona usizo ongayixazulula inkinga, isizathu abakaze bangene enkingeni. Kodwa lona owathi ngomile waba ngumuntu, uyayazi inkinga, usiphuzisa amanzi okuphila, anguye sihambe sinamandla. Ngamanye amazwi, ngoba yena waba ngumuntu wathi ngomile, unesixazululo sabo bonke abasithola bekhala bethi bomile, futhi akakunika isixazululo mbumbulu noma esiyifake noma sesikhashana, kodwa usinika lokho oqeda uhlobo lokoma noma lwenkinga obhekene nayo. Angazi mntaka baba ukuthi yini enza umphefumulo, inhliziyo, ingqondo nomzimba wakho kuthi ngomile nakaleli phasika lika 2020. Kungenzeka unenselele emphefumulweni wakho, awunakho ukuthula, womela ukukhululwa kuyitilongo usathane akubophele kulo lengqondo noma lomphefumulo noma labo luphi uhlobo. Kungenzeka emshadweni nasemndenini wakho komile, imfudumalo ayikho, uthando luphelile, isitha sintshontshile. Kungenzeka umuntu omusha olangazelela ukuphumelela, uphile impilo ethosayo wena nabazali bakho, kodwa njengamanje uzibona wehluleka, uyisehluleki. Lalela mntaka baba, womile. Kungenzeka emshadweni wakho noma ekhaya lakho isimo asihambi kahle ngisho kwezomnotho. Lalela, womile. Njengoba uJesu uNkulunkulu waba ngumuntu wathi ngomile, nawe ungakhala kuye namhlanje uthi ngomile. Yena ongamanzi okuphila aphilise isimo sakho. Uma yena akwazi ukuguqula umfazi waseSamaria, kwazamazama iSamaria lonke libabaza amandla okusindisa nawokuphilisa, enkosi yethu uJesu angaphilisa isimo sakho namhlanje. Nakulesi simo sase-South Africa ebhekene naso, isixazululo sokomela ukuphila nokuphepha kulombhedukazi wesimo se-coronavirus, singaba khona izinto ezizanyayo, kube khona konke uhulumeni okuhle akuzamayo, kodwa ibandla bekufanele lazi ukuthi amanzi okuphila akuJesu wethu. Asibuke kuye, sikhale kuye, yena yedwa ophakanyisiweyo ehlane. Nakulesi sikhathi alalele izwe likhala kuye lithi ngomile, aphilise izwe lethu esimeni esibhekene naso. Masikhuleke. Baba wethu ongcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi waba ngumuntu woma ukuze ubuthakathaka bethu bufihlwe emandleni akho.
lekelela uNkulunkulu wethu ibandla lakho emakhaya ngamakhaya kulesi sikhathi semvalelwa khaya i-lockdown nesikhathi elingazizwa engathi ibandla lakho lisehlane ukuba lazi futhi liqonde ukuthi wena uNkulunkulu ngeke lome kuwe ngeke liphela amandla kuwe ngoba wena dwala lethu ungamandla nokuphila kwethu vuselela ke simakade ukuba ukuthi njengendluzela yomela amanzi kanjalo umphefumulo webandla lakho wemele wena simakade udunyisa ubatshazi wena wedwa oNkulunkulu owukhona okhona oyoba khona omile kuze kube phakade amen. 19 verse 30 kwathi besawamukela ufeziwe wakhe bisanda wafa. Kugena 3 abantu noNkulunkulu bayahlukana uma kufanele ukuthi babuyelane noma bulunge ubudlelwano komuntu noNkulunkulu kwakudingeka kube nenhlawulo kwakungabi inokhetha ukuhlawula ngayo kodwa inhlawulo kwakubiza ukuthi enamandla kuphela yokubulungisa uNkulunkulu nabantu kwakufanele kube yigazi. uNkulunkulu athamasheshi wanikela uJesu Kristu athi ngumhlo uthi nguye onikelayo. uNkulunkulu uyehla uzinikela yena in the form of his son uJesu ukuba azofe izono zabantu ngoba uthi uPaul sasifile ngokwezono zethu. Uma ngabe uNkulunkulu ehla ethumela indodana yakhe yodwa uJesu izela ukuzohlenga isintu ukuze kulunge ubudlelwano bukaNkulunkulu nesintu. Ukuze uJesu afike Esphambanweni la umsebenzi noma inkonzo eyayizopheleliswa khona ekufeni kwesiphambano, he had to go the journey of the cross. Eqala ku-Ash Wednesday ize kulente ifike la uJesu bethelwa khona efa. That was not an easy journey ukuyihamba. uJesu uma eyihamba this journey, the journey of the cross, uyihamba as we know ukuthi uJesu was fully God and fully human. uJesu ke at this time ulhamba umuntu ulhamba esesimweni somuntu okulula ukuphika lakho kuxakekeka. It was not an easy journey. Wayelamba, wayeshaywa, wayomela namanzi angawatholi, yayicetshulwa inyama yakhe. Uhambo lwakhe kwakulu uhambo olungabekezeleleki uma lihanjwa umuntu. Khumbula uJesu uhamba lolu hambo not as God but as a human. Uma ngabe sifika la sifunda khona izwi lesithupha likaJesu, uzwakala ememeza ngezwi elikhulu ethi kufeziwe. Lento kaJesu uma ethi kufeziwe, before ezoyisho uqala uphuza uvinika. Uma ephuza uvinika ulungisa izwi lakhe ngoba his throat was dry, he was drained because of the long journey akade ethi go through yona before afike la ekhona Esphambanweni, afike la khona efa. And futhi uma esela useshaya intambo noma usengonqobileyo ngoba usesinyathelweni sokugcina sohambo noma sejeni yakhe of the cross uNkulunkulu ahlose ngayo ukuhlenga isintu. So lento kaJesu ethi kufeziwe ingakho elungisa nezwi ukuba amemeze ngezwi elikhulu athi kufeziwe ngoba ufeze inkonzo. He is celebrating ukuthi the journey was not easy kodwa isise kupheleni. Ngamanye amazwi into eyenza uJesu ayicelebrate lento ingoba inkonzo noma abantu akade bekude noNkulunkulu sebebuyisene noNkulunkulu ngenxa yohambo aluhambe egaqa ngamadolo kungavumi, uhambo obelunzima ukuluhamba as he was in the form of a human. Isho ukuthini lento kithi?
as abantu who were redeemed ngenxa yohambo lukaJesu noma ngenxa yokufika uJesu uma celebrate ukuthi I have finished noma I have paid the price in full, abantu ngibathengile ngegazi baze bahlabelele nabo bayi-understanda lento bathi sathengwa ngenani elikhulu. Ngesikhathi uJesu celebrate lokho ukuthi I have paid the price, abantu sebebuyele kuNkulunkulu bathengiwe. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi abantu should celebrate noma abantu bangena noma bayithola benqoba kade uJesu kuyena olwayo kodwa kunqoba abantu. Amashesha aze athi zoni manithi kungokwenu ukunqoba kwakhe, uyolwile kodwa abantu abanqobile ngoba iprize yokunqoba kwakhe izuzwe ngabantu bathola ithuba lokubuyisana noNkulunkulu akade behlukene naye ngenxa yokufa kwakhe. Whatever we are going through bazalwane, whatever is scaring us, into okufanele ibe solimini lwethu is praise. Sibonga uNkulunkulu ukuthi he paid the price in full. We belong to God. We are the sons with Christ in the kingdom of heaven because of inkonzo uJesu ayenza, wayiphelelisa, wayifeza, kufeziwe. Sineculo noma ngabe kwenzakalana empilweni yethu as individuals, noma ngabe kwenzakalana empilweni yethu as the church, noma ngabe kwenzakalana empilweni yethu as the world. Kodwa kukhona iculo ukuthi noma ikhona into esethusayo, noma ikhona into esihluphayo, kodwa there will never be a change of the fact ukuthi sathengwa ngenani uJesu wasinqobela, ukunqoba kwakhe kwaba ngokwethu. We belong to God. Amen. uKristu uyinkosi. Izwi lokugcina bazalwane litholakala ngokuloba kwevangeli uLuka chapter 23, siyafunda lapha kuverse 46. Yena yedwa uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Nxa sizofunda bazalwane emavangelini ngala iqala ngakhona, cishe onke bazalwane siwathola esethulela ukufika kukaJesu ezemhlabeni, kanti onke futhi amavangeli bazalwane ngasekugcineni siwathola esibikela ngoJesu esehamba noma eseqede umsebenzi wakhe. Ukufika ke bazalwane nokuhamba kukaJesu noma kungafani bazalwane, kodwa ikhona into eqondisayo noma ecacisayo ukuthi kwakufike uhlobo lomuntu ongafani nabanye abantu. Nxa ngabe sizobheka bazalwane la evangelini mhlambe noma uLuka ikakhulukazi njengevangeli kuyilona engicapho nakulo lelizwi lokugcina, kunamazwi lapha noma sibona umgqiqo wengelozi iza kuMaria izocelela uJesu ukuthi uMaria evume ukumumatha uJesu ukuze uJesu efike emhlabeni. Lithi iBhayibheli kwakuyindaba ende phakathi kaMaria nengelozi, but ekugcineni uMaria wamukela isicelo noma i-invitation yasezulwini, izulu lifuna ukwehla ngoMaria lizongena emhlabeni. Ekugcineni ke bazalwane egameni likaJesu sizozwa uJesu esehamba, ngoba uJesu akafohlanga nayesebuyele ezulwini noma kwakubuhlungu noma bazalwane kwakungemnandi, kodwa wahamba uhambo luhle, wahamba uhambo lweqhawe, wavalelisa bazalwane, kwabona kwaze kwabona bazalwane nobenganakile ukuthi lona okade efikile usehambile, kanti ubani lona na. Nxa uzobheka leli vesi esiqeda ukulifunda bazalwane sizwa ukuthi le ndaba ifakazwe induna yekhulu evesini elingezansi kwalapho 47 elithi yaze yafakaza induna yekhulu ibona okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu, yathi nempela lo muntu ube ngolungileyo kaNkulunkulu, ngempela lo muntu ube ngolungileyo kaNkulunkulu. Kunamazwi ke bazalwane ngenxa yesikhathi esifishane asho uJesu nesehamba
uJesu bazalwane nabe sehamba ukhuluma amazwi noma ukhipha amazwi okungamazwi okugcina agcina ngawo uJesu. Ugcina uJesu noma ichapter yakhe uyivala uJesu ngokuthi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, wayisefa. Uvala ichapter yakhe ngokuthi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. uJesu akabulawanga ukuthi wabulawa noma akabulawanga uJesu ukuthi washawa then mhlawumbe waze wa dehydrated noma wayilokhu nalokhu okushiwoyo lana bazalwane. Ufe uJesu ngoba uqobo lwakhe wabeka umoya wakhe kuNkulunkulu onguyise. Esibone uJesu ehamba naye ibanga elide. Ithini lento bazalwane kithi na? Isifundisa ukuthi noma ngabe izimo zingashaya ungqumphothe kanjani phambi kwempilo yethu, kodwa bazalwane singakhohlwa ukubeka udaba lethu kuNkulunkulu owenzileyo izulu nomhlaba. uJesu bazalwane egcwele uNkulunkulu bonke wehla waba umuntu, uthe umuntu, kodwa akangayilibala indaba yokuthi bonke abaphumelelayo noma yonke indlela nangabe izocaca iyanikelwa indlela kuJesu. Lithi ke izwi likaNkulunkulu wanikela umoya wakhe, wathi Baba lo moya wami sengiyawubeka ezandleni zakho, sengiyakubeka. Ngamanye amazwi uqobo lwakhe uJesu owathatha umoya wakhe kuye wawubeka uNkulunkulu, wayisefa abazalwane. Bafika nje laba abacaba bazombulala, yena uqobo lwakhe usewubekile umoya wakhe kuNkulunkulu owayekade emnike umoya kwasekuqaleni ayizophila ngawe emhlabeni. Sizothi ke bazalwane, noma ke izimo zinjena ngane kaNkulunkulu, kodwa siyadinga ukubeka abazalwane into zethu noma udaba lwethu bazalwane uNkulunkulu owenzile uzulu nomhlaba, uNkulunkulu othembekileyo. Lithi iBhayibheli uJesu wawubeka umoya wakhe kuNkulunkulu. Ngizothi ngane kaNkulunkulu ungekhe phasikeni usekhaya kungemnandi kumuncu uqala ichapter entsha empilweni yakho ukube sekhaya ungafuni ukuba sekhaya ufune ngabe uzokhonza uNkulunkulu njengoba ngabe sinawe namhlanje sigubha lomkhosi ndawonye. Kodwa ke ngaphezulu kwakho konke beka udaba lwakho kuNkulunkulu, ungalibali ukulubeka udaba lwakho kuNkulunkulu, ngoba yena wayazi nangalezi zikhathi bazalwane eziphambi kwethu namhlanje ukuthi ziyofika. Ngizothi ke bazalwane egameni lenkosi kusifanele kuyasibiza nathi ukuthi ekuhambeni kwethu usuku nosuku ubeke umoya wakho uNkulunkulu, ngoba ubani owaziyo ukuthi kusasa njengoba sikulesi sigaba njena yini eza kusasa. Kodwa umuntu osafe bazalwane obeke umoya wakhe uNkulunkulu. Anibusise uNkulunkulu emakhaya bazalwane, ize inkosi ikhazimuliswe nangalesi simo esikusona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.